uthola ukuthi baba bathi abanye ephila kodwa kwathi phithithiji waphakama ubabwayo noma kwaphakama umfana ilezo zinto omkhulu zikhona khehla kuya ngiyathi ke kuya ngokuthi wena uthole into enjani futhi ufuna ukuyenza kanye umuntu ungamanza noma yini kodwa ake ngikubalule lokho umuntu akufuneki uma ngabe mhlawumbe uzophakama ngaye umcwiye umbulale bese uyamcwiya uzoboshwa kungcono lokho ingenious kodwa na ukwenzi lokho okunye nyakwenza asisawa sokhuluma nogogo khuluma kokusethene sento amafasha abahlosile bathi usokhuluso khokho bewe sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga impungu ngayishukela phansi